siyabonga kakhulu ma sele size kuthiwa ukushintsha kwezulu noma ukuhloma kwalo kukhomba ukuthi umcimbi uhambe kahle kakhulu noma kukhomba ukuthi konke kade kwenziwa kube kuhle. Siyalibona namanje siyalizwa ngathi liyacabaza, siyabona nelanga selisithekile. Kusho ukuthi umcimbi uhambe kahle nenkosazana ijabule lapha. Uhambe kahle kakhulu ngoba ngamhla wokuqala siye entabeni kwaduma izulu okwaphuma zonke izakhiwo kwathiwa saphela entabeni. Ngamhla sonikela soshisa imbuzi eziwu-2 siyomema inkosazana siyaqala umcimbi. Kwaduma izulu wonke umuntu esavula phasi. Lelo zulu laya emlilweni embuzini lafela kukhotha imbuzi. Emva kwalokho labalela sakala. Mase sesamba sesezwe kuthiwa usuke inkosazana emfuleni yazongamela isigodo. Babaleka bethi kushindlu kanti intuthu yenkosazana ingamela isigodo ngase siphuma entwabeni koyimela. Kuze kuyinamhlanje nakwenzeka izimangaliso ngoba ngaso sonke isikhathi mesifikile namanje sithe masiza somema inkosazana bathi hlangatshezwe yinyoni zahamba zaya entabeni la sigcine khona siqale khona. Yebo siyabonga kakhulu, siyathemba ukuthi umcimbi njengoba ungezuphela namhlanje sazoqhubeka nakusasa uzoqhubeka kube impumelelo. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga.